Masterizer. Sanibona kuphathi 68 la siqala khona uRandall ayitshela khona uNathele ukuthi uLoshini noAlex sebeqede 2 hours be-heavy sex. Ethi kushuthi indoda yakho uLoshini ustrong. UNathele ethethisa uRandall ethi ngithe hlukana nami Randall. Ethi uRandall ungangithethisa kanjani ngikusizile ngakuvula amehlo ngendoda ekushithelayo. Ethi uRandall kumanje bayabambana kumnandi. UNathele yacwesha iblocks ethi ushaya uRandall amgeje. Ethi uRandall washaya mina ingabushaya leya ndoda yakhe ekujolela nomlungu. Wacesa uNathele ebuza kuRandall ukuthi kanti uthula makunjani wena. Uthe esathethe uNathele vule kumnyango waphuma uLoshini noAlex. uNathele wacasa ukuthi yoshaya uAlex uLoshini wamvimba. Etshela uNathele ukuthi akuyona lento ayicabangayo. Ethi uNathele ungayisho kanjani leyo nto ade nginibuka nihagana nibambene la. Ethi uRandall senibonile vele niromansana. Wathi uNathele ngithe vala umlomo wakho wona Randall uhambe emzini wakho. Wathi uNathele Loshini ngihlambalazelana usulala nalesifebe somlungu. Wathi uLoshini Nathele asambe sokhuluma lento. Wathi uNathele angiyindawo sikhulumele khona la. Wathi uRandall mtshele Nathele intombazana. Wathi uLoshini yini inkinga yakho na Randall uhambe emzini wakho. uAlex wathi ubiza uNathele. Wathi uNathele ayikho into engizoyikhuluma nawe sifebe. Wathi uNathele Loshini unesibindi sokuthi ngikufonele ngithi woza endlini wena busuzoqala emzini walesifebe. Wathi uLoshini ngakutshela Nathele futhi ngisasho namanje ayikho into ephakathi kwami noAlex. Wathi uRandall ayikho kanjani nini engane ndawonye. uAlex wathetha wathi vala umlomo uhambe ye kwakho Randall. uNathele noLoshini bengayekeli ukuphikisana ngenkathi uLoshini ezama ukupholisa uNathele noRandall engayekeli ukukhuluma. uLoshini vele wacasa kwabamba uNathele wambamba ngenkani wahamba naye. uRandall selememeza ethi ungavuma kubambe kanje intombazana. Sebephambi komuzi wabo uLoshini noNathele. uLoshini etshela uNathele ukuthi uAlex ubemfonile ethi angizomsiza ngoRandall. Wathi uNathele Loshini ngabe wena ubaba wengane yaAlex. Wathi uLoshini angikholwa ukuthi ungibuza leyo nto Nathele. Wathi uNathele phendula umbuzo wami ngabe ubaba wengane kaAlex noma cha. Wathi uLoshini kudala ngikuphindela Nathele angikaze ngilale noAlex. Wathi uNathele pho benenzani ngoba nginifice nihagene. Wathi uLoshini ubengifonela uAlex ngenxa yokuthi lesilima besidlala kakhulu iradio siphazamisa ingane yakhe lele. Wathi uNathele kwenzeka kanjani uAlex abe nenamba yakho Loshini. Wathi uLoshini bonke nje abangani bakho banayo inamba yami Nathele futhi sasivumelane nayo ukuthi kufanele babe nayo uma bengidinga for isimo siphuthumayo. Wathi uLoshini yeke ukuthatha izinto ngokucasuka Nathele. Wathi uNathele ngithatha izinto ngokucasuka wena ungaphatheka kanjani nongifica nenye indoda ehambelana nawo wonke amantombazane. Wathi uLoshini ngingaqala ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Wathi uNathele nami lento engiyenzayo ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Wathi futhi ngiyakutshela Loshini mangeke ngathola ukuthi ingane yakho le kaAlex. Vele wahleka kakhulu Loshini. Wacasa uNathele wathi uyangihleka. Wathi uLoshini usuyahlekisa vele ukuthi mina sengingamethisa uAlex. Ethi uLoshini usuyangixaka Nathele ukuthi usungakholelwa lesasilimo esoRandall ukuthi singene emqondweni wakho bese siyakucontrola. Waphika uNathele wathi angicontrola uRandall. Wathi uLoshini uphikelana ukuthi ucontrola uRandall waze ngani ukuthi ngisemzini kaAlex. Wathi uNathele yawo yena uRandall ongisendele imessage. Wathi uLoshini wena kuRandall kwenzeka kanjani abe nefone number yakho niyajola yini. Wacasa uNathele wathi mina sengingathandana noRandall. Wathi uLoshini wena ke mawucabanga sengingathandana noAlex uRandall ukusendela imessage wena ubona ukuthi uRandall ubezama ukukutrigger ngalamaqhinga akhe ukuthi sixabane. Wathi uNathele uRandall ubengakuthumanga ukuthi hagu uAlex. Wathi uLoshini ubengihagu uAlex ngoba le ntombazane iyasaba lofane kuthi uRandall uyayihlupha. Wathi uNathele phela kuyona inkinga yakho le. Wathi uLoshini Nathele ngiyakuthanda futhi ngiyakuhlonipha ngiyakucela ukuthi ungithembe indlela engikuthanda ngayo nendlela engikuhlonipha ngayo ingiphatha kabuhlungu mangizwe ungisolele ezintweni ezinjengalezo. Wathi uNathele ngiyakuzwa kodwa ngicela singene la endlini unozokwazi ukukhuluma noJustice. Wathi uLoshini akalele yini. Wathi uNathele useze walala manje kodwa ngisakhululekile ngengane kaKheli obengithusile ithe yiyona eyagwaza uRamsey. Wathi uLoshini umuntu ona 10 years ngeke agwaze umuntu ongangoRamsey imanxeba amaningi kanje. Wathi uNathele kuzwakala sengathi uyayazi into akhuluma ngayo ngoba une full information ngento eyenzeka. uNathele wayesethethe sephenika ngendaba kaJustice. uLoshini wazombamba uNathele wathi akehlisa umoya angabe sathathela izinto phezulu uzoyilungisa lento. uLoshini wabamba uNathele bahamba sebeyongena endlini. Masiya kwi-interrogation room uIan wayetshela uKheli ukuthi okay sesiqedile kwamanje. Ethi ngempela Kheli ucabanga ukuthi uDrivers Kane. Wathi uKheli ayini uthi ngiyacabanga ngiyazi ukuthi uyena. Wathi uIan khululeka siphezulu kwalo udaba lwakho. Wathi uKheli ngabe kukhona okuzwile from ijaji. Wathi uIan njengoba ngikutshelile ukuthi sekulate manje into yakusasa. Wathi uKheli kusho ukuthi ubusuku banamhlanje ngizobuspenda la. Wathi uIan ayikho enye into esizoyenza Kheli nami sengicabanga ukuhamba manje sicharge $300 nge-hour. Wathi uKheli imali eningi kanje anginayo imali mina. Wathi uIan unamalini. Wathi uKheli anginamali.
wathi u-Ian okay ngisazokhuluma noLucian ngoba vele uyena umuntu ebengimenzela ifavor. Wathi u-Ian ngabe kukhona okunye bengingakwenzela khona. Wathi uKelly ngisacela ungifonele le bank yami la ngisebenza khona. Ubatshela ukuthi ngeke ngikwazi ukuze emsebenzini kodwa ngizobafonela. Wathi u-Ian ngizobatshela ukuthi uyagula. Wathi uKelly ngeke kusebenzeke lokho ngicela ubatshela ukuthi uJustice ogulayo. Wathi bese ubatshela ukuthi ngizobafonela. Wasethi u-Ian okay ngizobatshela. Wathi u-Ian usiyosala kahle Kelly ngiyozama konke okusemandleni ukuthi ngikukhiphe la. uSteven wabuza ku-Esperanza ukuthi kukhona nakutholile from u-Edward. Wathi u-Esperanza unenkani kabi u-Edward akafunanga kungitshela lutho. Ethi kubuhlungu nje ukuthi ingane yami uMika inobaba oyisilima kanje. Wathi uSteven kodwa uMika unomama omuhle. Vele wayethulelwe u-Esperanza wasuka lapho wahamba washo uSteven kanjalo. uSteven wangena kwi-interrogation room ka-Edward emphathele ukudla nento yokwehlisa. Wathi u-Edward ucabanga ukuthi ngizodla lento wena ngingakuthemba kanjani ebantwini bebonke. Wathi uSteven kumele udle something Edward, ukudla lokhu kungenalutho okusuka from e-restaurant. Wathi u-Edward uzovuma nini ukuthi uyi-FBI Steven. Wathi uSteven yazi Edward anginaso-ke isikhathi saleyo nto bengikulethela ukudla. Wathi u-Edward yakhumbula size sirobha leyo mfana uzomdubula. Wathi uSteven angaze ngirobhe mfana mina ngikwazi ukuthi ukhuluma ngani Edward. Ethi uSteven mawukuthi uzama ukufaka mina enkingeni ngoba nakho usenkingeni uhambe wrong. Wathi u-Edward khululeka into engizoyisho ngane leyo nenoLucian ngoba nizenze ongcwele nje ngizothi sisonke kulento. Ethi u-Ed ngizobe ngicula nje ukuthi wena Steven noLucian no-senior captain inina nobathathe nabulala lamaphoyisa lapha ey'thombeni. Uma kuvalelwa mina kuzobe kuvalelwa umuntu o-wrong. Wathi uSteven azokubambisa lawo mangakho Edward ngoba lawo maphoyisa abulawa ngingakasebenzeli la eMaxine. Wathi u-Edward unamanga Steven wawususebenzela la. Umuntu ongasinda kuleyo nto uLucian ngoba abulawa engakasebenzeli yena la eMaxine. Wena Steven yonke lento yenzeke phambi kwakho ubusula eMaxine. Wathi uSteven okay Edward awukubatshele leyo nto ubona ukuthi izokusebenzela yini. Wathi u-Edward ngizobatshela vele uzobona futhi izongisebenzela. Mase siya kwaNatalie kwangalaleki kuNatalie ngenkathi uLucian elele. uNatalie wagcina esenyakazisa uLucian emvusa. Wabuza uLucian ukuthi kwenze njani. Wathi uNatalie Lucian kodwa ungalala kanjani ukhululeke kukhona uJustice la endlini. Wathi uLucian ingane leyo uJustice akenzanga lutho futhi ngeke enze lutho. Wathi uNatalie akusala le kumina Lucian sengathi le ngane izovela isigwaze silele. Silele nombulalo ongena nembeza la endlini oyivumela yena ukuthi wagwaza umuntu amanxeba amaningi wambulala. Wathi uLucian Natalie khipha leyo nto emqondweni wakho le ngane ayikazi yenze leyo nto. Walala uLucian ngesikhathi uNatalie ekhuluma noLucian wayeselele. Ethi uNatalie pho uJustice wazi ngani ukuthi uRamsey wagazela la kwishawa kade kungenwe ngo-back door. Lucian wayeseyilalela engasaphendula uNatalie. Wathi uNatalie futhi ngisakucasukele kabi nawe Lucian wangifihlela indaba engaka ukuthi uRamsey washonela la endlini noma wakhe washonela la endlini. Badama ukubuthongo kuLucian wavuka amazwi lokho. Wazogcina esevukile uLucian wathatha iselfone ngesikhathi esefone uNatalie embuza ukuthi ufonela abantu. Wathi uLucian ngifonela lo yakaKelly. uLucian wayefonela u-Ian wayiphendula u-Ian ifone. Ethi u-Ian wasiza wafona Lucian bengithi ngizokufonela ngabona ukuthi usulele bese ngithi ngizokufonela ekuseni awulele kanti. Wathi uLucian angilele wena yini ngikuvusulele yini. Wathi u-Ian angilele ngiphuma la kwi-interrogation room ngisela epolice station yaseMaxine. Wathi u-Ian kodwa Lucian awungitshelanga ukuthi uKelly akanayo imali yokukhokha. Wathi uLucian yena usenenkinganyana kwezeyimali. Wathi u-Ian izothanda ukuba yinkinga-ke leyo nto ngoba phela i-deal yethu yayi-about i-favor eyodwa manje ngathi ama-favor sezoba maningi. Wathi uLucian ngiyakuthembisa nami khona ngizokwenza ngala ma-favor akho. Wathi u-Ian sengenza njengoba sengenzela wena Lucian kube omunye umuntu bengeke ngisenze enye ifavor. Wafona ebusuku kwenze njani. Wathi uLucian nokumayelana nomfana kaKelly. Wathi u-Ian ushoba uJustice wavuma uLucian ethi ukutshelile negama lakhe. Wavuma u-Ian wathi uLucian ya uthi uJustice uyena owabulala uRamsey. Wethuka u-Ian wathi kanjani ngizwe nithi umfana ona-10 years nje lo. Wavuma uLucian ukuthi ya umfana ona-10 kodwa ngitshelo unkosikazi wami uthi futhi umtshele wonke ama-details maqondana nalokho kwenzeka. Wathi u-Ian izothanda ukuba nzima-ke le ndaba ngizofika lapho kusasa ekuseni ningamuse esikoleni kusasa nenze excuse thizeni nothisha bakhe. Wavuma uLucian wathi okay ngizokusendela i-address. Eseqedile uLucian watshela uNatalie ukuthi ithi lo izofika kusasa ekuseni izothatha i-statement sikaJustice. Abuye uLucian wazolala ngenkathi uNatalie embuza ukuthi manje uqonda ukuthi uyalala yini. Wathi uLucian vele ngiyalala. Wathi uNatalie ngeke ngilale mina lo emfanele. Wathi uLucian lala Natalie ingane le ayazi lutho. Wathi uNatalie lala uma ufuna ukulala ngeke ngilale mina le ngane la endlini. uBradley wangena ekamereni lakhe ngesikhathi kuvuka uAlex embuza ukuthi uzuqedile ukushintsha isondo likaMarcy. Wavuma uBradley. Wathi uBradley yini kwenze njani Alex ngoba ngiyakubona ukuthi awukho right. Wathi uAlex usuhambile uRandall uvele wazopaka imoto phambi komuzi wayivula iminyango wavula iredio kakhulu. Ngithi uAlex ngize ngafonela uLucian weza wazomcishisa yona. Wathi uBradley okay futhi kumnandi ukuba nephoyisa elumakhelwane. uBradley wabuka uAlex embona ethule ngesikhathi uBradley ebuza kuAlex ukuthi ngathi akupheleli lapho kunini kwenze njani
Wathi u-Alex yakho na-Bradley kukhona into ekufanele ngikutshele yona. Wathi u-Alex angithi uyakhumbula ukuthi uRandall ubengizama ungifake enkantolo for i-custody yengane. Wavuma uBradley wathi u-Alex ijaji libese linxusa ukuthi kube ne-DNA test. Ukuthe lapho emva kokubuya kwama-results e-DNA kwatholakala ukuthi uRandall akasiyena ubaba wengane. uBradley wadideka wathi angisa-understand-ke manje Alex, ngabe uqonda ukungitshela ukuthi ngabe ingane yami le? Wathi u-Alex cha obvious phela kuyona yakho le ngane umuntu omnyama. Wathi uBradley pho Alex kwenzakalani ngitshela. Wathi u-Alex ngiyacabanga ukuthi lento ihlangene no-Dr. Rustin ngoba uDr. Rustin uyazi ukuthi uRandall ubengihlupha kanjani. Ngiyacabanga ukuthi ibona abashintsha lama-DNA result ngoba uDr. Rustin ezama ukuthi asuse uRandall eduze kwami. Ngoba nomkhwenyana kaDr. Rustin eyijaji ngicabanga ukuthi kwaba lula ukuthi bakwazi ukwenza lokho. Ngoba ngicabanga ukuthi uDr. Rustin wayethi usiza mina njengomuntu esazana naye kudala. Wathi uBradley pho uDr. Rustin mayenza leyo nto ngabe ngaboneni ukuthi ubeka umsebenzi wakhe engcupheni. Wathi u-Alex yavele ngabe ubeka umsebenzi wakhe engcupheni kodwa nami ngiyasola ukuthi wayengakwenza ngoba ethi uzama ukusiza mina. Ethi u-Alex angisho ukuthi kunjalo kodwa ngiyasola ukuthi kungenzeka kanjalo ngoba bengazi ukuthi vele le ngane ubaba wayo uRandall. Wathi uBradley Alex ayikho enye into ongifihlela yona engingayazi. Wathi u-Alex ayikho into engikufihlela yona Bradley, ngikutshela yonke into engiyaziyo. Ethi uBradley akekho omunye umuntu oke walala naye ngaphandle kwami noRandall. Wathi u-Alex akekho omunye umuntu Bradley wena engakuchithela ngoRandall. Ethi lokho futhi angikho proud ngiyayisola ngakho. Wathi uBradley manje uRandall akazi ukuthi ama-test wrong. Wathi u-Alex akazi uRandall ucabanga ukuthi ingane kaLushini. Wathi uBradley kanti Alex kwenzakalani? Wathi u-Alex ngiyazi Bradley ukuthi ingane kaRandall ngisazothola ukuthi ubani wa-editha lama-DNA results. Ngizovuka ekuseni ngiye esibhedlela kuDr. Rustin ngikhulume naye ngiyazi uzongitshela ukuthi wayenza lento. Ngakusasa ekuseni u-Ian ngenkathi eseye emzini kaLushini wabona omunye umuzi odayisayo owawungaphesheya komuzi kaKhele. Ngenkathi esehle emotweni u-Ian esehambe ubonele eduze. Wafika lapho u-Ian wakhipha iselfoni wafonela uMarcy. U-Ian wafonela uMarcy emtshela ukuthi njengoba wayethe udinga umuzi odayisayo uyacabanga ukuthi sewubonile angawuthenga. Wathi uMarcy ku-Ian okay unganginikeza i-address yalowo muzi owubonayo. U-Ian wathi mayenikeza uMarcy i-address yalowo muzi. Wathi uMarcy hawu lowo muzi ngiyawazi nje ungaphesheya komuzi wami ebengihlala khona. Ethi bangixaka ukuthi bangawudayisa lowo muzi bengatshelanga mina. Ethi u-Ian ngabe umuzi oright? Wathi uMarcy hawu umuzi oright kakhulu nabantu bakhona bengibazi. Bengisola ukuthi lo muzi uzogcina udayisiwe ngoba abanikazi bawo bebehlukaniswa i-divorce. Wathi uMarcy okay ngoba nginayo inamba ye-letting agent yalowo muzi ngizokufonela khona ngizoconfirm isikhathi ukuthi bazokuvumelana nokuthi uzoyiviwa ngaphakathi endle. Wabonga u-Ian kuMarcy. uNatali ngenkathi besakhuluma noLushini kwanokho umuntu eminyango wahamba uLushini eseyovulela lowo muntu kwaku-Ian semtshela ukuthi lo ifiance yami uNatali Henning. u-Ian bebingelelana noNatali. u-Ian encoma umuzi kaNatali bebonga uNatali. u-Ian wabuza kuLushini ukuthi umfana omncane ukhona. Wavuma uLushini ukuthi ukhona wathi ngisawukubizela yena. Wahamba uLushini eseyolanda uJustice. uLushini wahamba wabuya naye uJustice. Ethi uLushini Justice umalume u-Ian lo Ian uJustice lo. uJustice wathi ku-Ian angithi uyiphoyisa. Wathi u-Ian angilona iphoyisa ngiwummeli kama wakho. Wathi uJustice ngizomkhipha nini? Wathi u-Ian sisebenzela phezu kwakho lokho. Wathi uJustice ngifuna uma abuye mina ezekhaya. uLushini wababizela ukuthi bahlale phansi. Ngesikhathi sebehleli u-Ian noJustice uLushini wathi Justice ngicela utshele nangu u-Ian yonke lento kade uyitshela uNatali ebusuku. uJustice watshela u-Ian ukuthi ngambulala uRams. Wathi uLushini qhubeka umtshela ukuthi wenza kanjani. Wathi uJustice ngangena ngeback door ngamfice kwishawa egeza ngamgwaza amanxiba amaningi ngingale kwekhethini. Uthe mayesewele phansi ngafika futhi ngazomqedela sengimgwaza ngiphindaphinda ngoba ngamqhubeka nokumgwaza noma esefile. Wathi uLushini uyazazi ukuthi wamgwaza amanxiba amangaki? Wathi uJustice ngiyazi ngamgwaza amanxiba u-52. Wathi u-Ian ngabe khona into ayisho yena uRams. Wathi uJustice wayebhizi memeza ethi stop. uLushini wabuza ukuthi wambulalelani? Wathi uJustice ngambulalela ukuthi ubengiphuca uma wami. Ethi u-Ian ngabe akekho wakulekelela? Wathi uJustice angilekelelwanga umuntu ngazenzela ngedwa manje nizomkhipha kuma wami ejele. Wathi uLushini siyabuya Justice sisaxoxela ngaphandle kanti besukuma no-Ian bephumela ngaphandle. Ingane ka-Alex yayikhala ngesikhathi uBradley lele waze waphaphama uBradley wavuka. Wahamba uBradley wayoyithatha ngenkathi ikhala eyithulisa. Esehleli nayo ukusofa uBradley wethu ku-Alex mayengena efica uBradley iphethe. Wathi uBradley sengimthathile kade ekhala. Wathi u-Alex ngiyaxolisa ukuthi ubekubangela umsindo. Wathi uBradley cha ubengangibangela umsindo zonke ingane ziyakhala kudaliwe lokho. Wathi u-Alex nami kusafanele ngihambe ngiyesibhedlela ngiyozwa kuDr. Rustin about lama-DNA results ukuthi iy'nsolo zami ziyiqiniso yini. Ingathi u-Alex ethatha ingane kuBradley wathatha nesikhwama sakhe for ukuthi ahambe esibhedlela. Wathi ephuma emnyango u-Alex yasensa ikhamera kaRandall esenda imessage efonini. Waphuma esegijima uRandall wammemeza
wathi isifebe uyaphi. Wahamba eseshesha u-Alex eseyongena emotweni yakhe ethi uRandall ubalekelani, sekuyamazi nobaba wengane yakho leli khehla elidiliva iposi. U-Alex wayethule ngenkathi uRandall ekhuluma ethi uRandall, noma ungangiziba ungangikhulumisi kodwa ngisazoyenza ibe nzima kakhulu impilo yakho. Ngavele wayethulela u-Alex wadumisa imoto wahamba washiya uRandall. ULoshini wabuza u-Ian ukuthi ucabangani ngoJustice. Wathi u-Ian angikholwa ukuthi uJustice ubulale uRamsey. Wathi uLoshini hayi nami angicabangi kanjalo. Wathi u-Ian kodwa ngiyakholwa ukuthi uJustice uyamazi umuntu owenze lento futhi uJustice uvikela lowo muntu. U-Ian ekhombisa uLoshini ifayili kwireport ukuthi buka la kwireport ukuthi isidumbu sikaRamsey sitholakala sinamanxeba awu-52 okuchaza ukuthi lo muntu obegwaza uRamsey ubebala. Wathi uLoshini kayikho into engenza ukuthi uJustice angakhumbula leyo nto. Ethi futhi uJustice ubengeke akwazi ukubulala leya ndoda ongisho phethe ummese yona engaphethe lutho ngoba uJustice ingane uRamsey umuntu omdala. Wathi u-Ian kodwa Loshini lo Kelly omphikela kangaka uzothini uma ukuthi uyena owenza lento. Wasetshela uJustice ukuthi akabolivuma yena icala. Wathi uLoshini akulula ukuthi kungenzeka kanjalo ngoba uKelly ever since evalelwe akaze akhulume noJustice. Ethi uLoshini njengoba ngikutshela Ian ukuthi uKelly akanacala. Wathi u-Ian okay Loshini ngisazokubona ngisawokhuluma nejaji silungisela indaba yebail kaKelly. Ngenkathi esehamba u-Ian kwakhala iselfoni yakhe wayefonelwa uMarcy. uMarcy watshela u-Ian ukuthi usekhulumile ne-leasing agent yabantu abadayisa loya muzi. Bathi u-Ian angakwazi ukuwuviwa ngabo 1:30 emini uma ukuthi unaso isikhathi. Wathi u-Ian hayi kuzoba isikhathi esikahle kakhulu leso ngoba kwamanje usaqala ecourt futhi akazi ukubambezeleka khona isikhathi eside kodwa ngalezo ikhathi uyobe selapha. Wathi uMarcy okay ungenza izinto zakho uqede ngoba vele kuse-early. uMarcy waqeda ngaleyo phone call wabuya uDr Rustin ezohlala phansi etshela uMarcy ukuthi ngikuphathele indaba ezimnandi ukuthi ingane yakho ikhula kahle futhi strong futhi ingane yakho ibukeke inempilo. Wathi uMarcy indaba ezimnandi-ke lezo ngoba ubecabanga ukuthi ngoba uke waba ne-stress ey'nsukwini ey'dlulile kuzothinteka nengane yakhe. Wathi uDr Rustin ubojwayela kungasivumeli stress. Wathi uMarcy ngiyazi. Ethi ngiyazama. Wathi uDr Rustin okay-ke Marcy ngizokubona in next 4 weeks. uMarcy wavalisa kudokotela waphuma wahamba. U-Ian wangena kwi-interrogation room kaKelly. u-Ian watshela uKelly ukuthi sengisenzile isicelo sakho sebail saphumelela. Wajabula uKelly ebuza u-Ian ukuthi lokho kuchaza ukuthi ngizohamba wavuma u-Ian ukuthi yawuzoya ekhaya. Wathi u-Ian kodwa lokho kuzokukhosta 10% ka$500,000 okungaba u$50,000. Wathi uKelly akanawo u$50,000. u-Ian wabuza ukuthi ama-credit cards. Wathi uKelly ama-credit card yakhe out of limit. Wathi u-Ian uma ungenalutho kuzosiphoqa ukuthi sibambise ngomuzi wakho. Zathanda umphatha kabuhlungu lezo yindaba uKelly kodwa wayengena choice wavuma. u-Ian wakhipha i-cellphone ngenkathi esefonela i-bail bossman ebatshela ukuthi abenze i-bail bond kaKelly Isaacs oseMaxine. Eseqedile u-Ian wabuza kuKelly ukuthi indodana yakhe ibimazi uRamsey. Wathi uKelly noma bebengazani kahle mhlawumbe bahlangana kanye noma kabili futhi abazange basondelana ngaleyo ndlela. Wathi u-Ian ngabe indodana yakhe umuntu onodlame. Waphika uKelly wathi cha. Wathi kwakona lo mbuzo ubuziswa yini. Wathi u-Ian ukuthi indodana yakho ithi iyona yabulala uRamsey. Waphika uKelly wathi ayikho leyo nto. Kwabona bangayikholwa kanjani into enjalo ukuthi umfana wami oneminyaka ewu-10 angenza into enje. Wathi u-Ian kodwa usitshele kanjalo thina uJustice sinoLoshini wazi nokuthi lento yenzekaphi yenzeka kanjani amanxeba emangaki. Wathi uKelly abakhohlwe nje ukuthi kungaba uJustice ongenza leyo nto. uKelly wayesethethe u-Ian emncenga ukuthi akehlise umoya. Ethi uKelly ngikhipheni la ngifuna ukuyokhuluma naye. u-Alex wathi eseyongena eleftini wahlangana noMarcy. Ethi uMarcy awunangi lo mfana uthi ngimbone u-Alex eyifihla ingane yakhe. u-Alex ethi hlukana nami Marcy ngisukuloku ngisukela ngoba ngizovele ngitshele lesilimo oshade naso ukuthi ukhulelwe ingane yaso. Wathi uMarcy akuyona ingane kaRandall engiyikhulele ingane kaBradley. Wathi u-Alex uyafisa Marcy ngoba uBradley wenza i-vasectomy surgery. Wathi even ngisho ngathiwa kuyenzeka-ke nginayo ikhalenda ngiyakwazi ukubala iy'nsuku. Wathi uMarcy hawu kanti uyakwazi ukubaleza omunye umuntu iy'nsuku ubuhlulwa ukubala ezakho. Wathi u-Alex ngithi hlukana nami Marcy ngoba ngizotshela uRandall ukuthi ukhulelwe. Kungcono ngoba uyamazi umkhwenyana wakho uRandall ukuthi usibanga kanjani isicefe ngoba ufonelana noBradley ebusuku uma umazi ukuthi unami uphantshisa isondo ngomasibomi ngabe uyishintshela wena nalelo sondo. Wathi uMarcy phela ngikho strong mina ngiyona intombazane yasemaplazini eyakhuliswa amabhuna nobandlululo. Nawe uyangibona Alex ukuthi ngiyi-diva queen from ama-suburbs. Wathi u-Alex ngikutshela okokugcina Marcy ukuthi uma ungahlukani nami ngizotshela uRandall. Kanti u-Alex ukhuluma nje akaboni sekuvulekile ifti uRandall wabuza ukuthi yini leyo engizotshelwa yona mina. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandelayo so-uploada kungekudala.
Thank you for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.